Wonderful is your name. Oh Lord Jesus Christ. Wonderful is your name. Wonderful is your name. Wonderful is your name. Hallelujah, hallelujah, wakuvusela ukuthi kube kulomsebenzi nisuka kude nakhuseleke endleleni ingakho ngithi sishaya izandla ukuthi baba siyabonga ukufika la siyabonga bazalwane ngiyazi ukuthi la inyama le ehleli la fine ngikhulumile kakhulu umngani umama usisi izinto zonke empilweni yami amen bantwana basekhaya sisonke sisaphila asiqhubeni imoto bantwana basekhaya asiqhubeni imoto siqhubeni nebandla siqhubeni nabo bonke bayiqhube bukani ukuthi bangakanani abantu baseza abantu besa ngalomuntu oyi1 baza ngomama ubutheleza ubongi amen ngisazohlala phansi yabona mawudlisiwe uyakhamisa udle uyadliswa udle ugwinye mawuqeda ukudla uhlale la ukusebenza lo mama walidla ivangeli makadliswa walidla walamukela
ivangeli lidle yena naye wadla lona lamsebenza amathambo nomkantsha nako konke. Yingakho wayengumama ophumayo, wayengumama onganakwesaba ngoba udlile. Njengoba mawudlile into, mawudla into yokuphuza, mawuphuze into ekhipha isisu, awutsheli lokuthi iyangisebenza. Sibona ngawe sowenza ngoba lento isebenza wena, nawe usebenza yona. Lento umama yayidla ivangeli lamsebenza. Wayengabheki the weather, wayengabheki ubuthakathaka, wayengazelanga uzobheka ibandla, wayengazelanga uzobheka ukuthi lo akezi lo uyeza. Lento yayimsebenza, wayivumela ukuthi imsebenze. Yingakho bayizingcwele kunje, kusazoba nje futhi. Inyanga yomama, vuma umama, vuma umamkele asebenze wena na usebenze yena. Kuyinyanga yomama lo wayengenzi lento eshoba budlomo utshekelini. Njalo utshelisa intamo uyambona no. Wayengasutshekelini ezenkonzweni, wayengakhulumi ngabantu enkonzweni, wayekhipha imali yenkonzo efuneka, wayengacomplain. Abazalwane bayacomplaina ngomnikelo ngemali lo. Ubeka complain, ngikhuluma iqiniso phambi kababa uNkulunkulu. Akasenze kahle umoya engcwele. Awuthi namhlanje nawe uthi ngokuza emngcwabeni ngama ukuthelezi ngathola insindiso, nami ngathola ukuphila ngokuza kulomngcwabo. Enkosi tshela umusa. Amen. Amen. Ngiyabonga kumama uMathebula. Ngizocela ozokhulumela umakhelwane, umama Siphiwe Hlatshwayo, uzolandelwa umama uMrs Phakathi. Amen.
Amen. Ngibonge abakhokhe ngihlalo ngibonge nabomama ngibonge nendlu ukugcwala kwayo ngisukuma ngokujabula ngomakhelwane wami. Umakhelwane wami ke lo mina ngifike ePhimville ngo1988 ngafikela phezulu ngithe mangimbuka ephume esontweni ngathi hawu Pick n Pay ungisebenzisa nangesonto angilitholi ithuba lokuya esontweni ngathi kodwa angazi ukuhlala lele lincane engilitholayo ngizophokophela ngesontweni. Umakhelwane wami lo akananqa namuntu akusumama kade ephume emegeyidini efuna izindaba lana angithenga ubuso bakhe ngikhuluma into bekade yenza bekumama othanda umuzi wakhe othanda umndeni wakhe. Ngikhuluma ngalo mama ngoba akaze abe nanqa namuntu ngithi mangihlangana naye ngithi mama wabafana athi mama wabafana ngithi hey bahlupha abafana uyangizwa na athi qinisa ngiyaqinisa nami kungako sinabo abafana namhlanje abasenkonzweni ngiyabonga ngikhala nani ngiphinde ngijabule futhi ukuthi uhambele endaweni right ngathi omunye nomunye umama angayibona lento engiyikhulumayo ngoba lo mama ubengasi umama ozophuma aye estradeni abantwana bayala sesiyahwebhana nathi cha bekathi bayeke bazothi mase baceda ubulu bazwane mina nawe sosala sixabana yeka lo uzobona wena ukuthi kuzophelelaphi bekungasi umama lono ozothi umbona namhlanje uyashintsha uyakunyonkolo cha ube umama ongashintshi ube umama okuwuye umama ngempela ngakho ngithi Lindiwe awulahlekelwanga wedwa mntanami silahlekelwe sonke kodwa ngithi cela ubambe umphetho wakhe ungashintshi mabhebi uhlale njalo usethembeni ngiyabonga silondo nozeche sibe nokuthula silondo loze
ngibingelele abafundisi bami ngokulandelana kwesihlalo. Ngibingelele inkonzo kaNkulunkulu ethe yamenywa phakathi kwale ndawo. Lona engimela qala nje ngisaqala ukukhuluma ubabakhe uza emva kwamama ayike eduzane kusho ukuthi phakathi kwababakhe nomama khona umuntu phakathi kwababakhe nomama khona umuntu malume umuntu akamalume lo Amen. babili Dudu noBungi. Ngeviki eliphelile uBongi ezoshona ngeviki elilandelayo. Siwumndeni besenze lento okuthiwa it's a family tree eNatal. Okay. Sekusele abantu ababili kubantu abawu10 umamncane nomalume abasegcineni vele kwaButhelezi. Sesithike si abantwana baka umkhulu uDaniel. Sesithi siyabantwana baka Daniel asale sesihamba siyobona lo mama wokugcina oMaButhelezi osesele ngoba sonke abazukulu abathi gogo anti mamkhulu njalo njalo asambeni thina nathi ngobunengi bethu angazi ukuthi sasibangaki lapho abantwana babeshoda uDudu noBongi Lethu. bese sixoxa sichaza ke ukuthi lamanwa kanjani ngoba abanye abasazi ukuthi kanjwa kanjani sichaza mangifika kuBongi kubaba kaBongi ngisasho ngithi uzela abantwana ababili uDavid ubabakhe ezalo ukhethekile maZulu kusela abantwana ababili uBongi noDuduzile sigcile nje kuBongi noDuduzile sixoxe ngabo kube yisonto umsomluko afone uBheki akufona uthi Hayi kwalibisi la. Singena. elethu ke lomndeni afoneke bangibiza sisi nje bonke bathi sisi uma usehambile uye kuBongi ngoba ngizange ngizwe ukuthi useshonile hayi uma useshonile awu ayibe buhlungu ngenhliziyo ibe buhlungu inhliziyo yami kakhulu ibe buhlungu ayi bese ngibuye ngithi Nkosi uyazi vele sonke simele ukufa lo ngifuna ukusho ukuthi esiningi isikhathi mayikhula ukhulele eNatal kwaanti wakhe lo anti wakhe oma khona anti bakhe khona phambi kwama khona anti ababili umamkhulu nomamkhulu cishe abantwana bakhe bakhona la umamkhulu weqala okuyena wokuqala ngicabanga ukuthi bakhona ngazi noma sebefikile yini ngoba besithe sizohlangana sonke lana angazi noma bafikile yini all right wahamba ke uBongi wayohlala kwaNgcobo mina ngizalwa kaNgcobo maButhelezi kaNgcobo wayohlala kwaanti wakhe wafunda eNatal eqala ibanga lika form 1 kwaze wabuya aqeda ehlala eNatal khona kwaanti wakhe wayengabuyinanga amaholiday ehlala le eNatal kumnandi kunje sakhula sobabili ke ukhona usisi ukhona ubhuti wami sakhula nje thina sobabili sifunda sobabili kodwa mina ngifunda phambili engilandela iklasi elingemuva hayi besibekhaphana nalomuntu niyabaza abantwana mabekhulu ukuthi ingqonjwana zabo zihamba zibuye ejike zibuye hamba zibuye ejike bese hayi besithanda besizwana nalomuntu lo simelana sithi masidilike ebhasini sivele esikolweni
sihamba ngebhasi isikolo sethu sikude masidilike ebhasini sinomngani ke wangaphandle ngoba thina sihlala sobabili sidilike ngo5 kodwa endlini siyongena noma ngo9 ntambama hayi ukuthi besiyigebengu azange sibe amaphara lapho sibeke ifama zethu la siyadlala sidlale futhi singaboni ukuthi siyadlala sidlalele makungenjalo sihleli phansi bayasindlula nje abantu kanti usisi wami phela besebenza edrobheni ebuya naye ngokulandelayo athi masifike endlini hayi sofika sesilindelwe vele aqale usisi wami uzothi ngoba ibhasi eyogcina iu5 to 5:30 nina benigibele yipi mhlamba aphendule eqala isishiyile esikolweni sahamba ngenyawo kude masingashongo njalo sathi sithi siyachaza ukuthi hayi besadlalela ayisuka izongena induku uyothe gcina we-aunt awubonini ukuthi kubhlungu lento ongenzayo osenza yona asho lapho uyakhala awubonini ukuthi ibhlungu lento osenza yona ayimnandi phela athi pakisha impahla zakho ikini lisegoli 2808 ephimvini hamba angiyilapho ngizothi wahlala umntaka malume ekhaya maye sebenza egoli la emakhishini uzosithatha ngoJune thina nomfana wakithi siyohlala kumali mhlambe sihlale only 2 days bese sibuya sizohlala kumalume umuntu engingamazanga kahle umalume wendoda kodwa uMazulu besihlala naye uMazulu sihlalile noMazulu nogogo futhi wakaZulu sihlalile nabo engizothi egcineni bantwana abaduduzeke kakhulu baduduzeke ngithanda ngoba ubongi uyifakile imbewu kaNkuluNkulu kubantwana bakhe oyophuma uzophumela nje ngoba esethanda yena hayi ngokuthanda komzali kuzobe sekuthanda yena ukuthi sengiyaphuma ke manje uyishiyile imbewu ubheki ke ngikhohla ukusho mayebuya ubongi esazothola ubheki amthathe naye ahamba yohlala khona lade kuhlala khona uma wakhe ubheki uze wathola unkosikazi eNatal ehlala ekhaya kini kusho ukuthi eNatal bekumnandi wa-anti bekumnandi akukho esikwenzayo noma ngabe ukuncane kangakanani nasike sabatshela sathi senza ukuthi la ekhaya bazofika ubheki uDothi ngambiza umkhabela no umbize lo ngabela bambi noba njalo sihlala sinabo manje sihlala noma ngabe senzani kuncane kangakanani kukhulu kangakanani bazobe bekhona abantwana bakaMalume asisho nokuthi abantwana bakabongi wathi sivese sithi abantwana bakaMalume ngoba bathatha isikhundla sikaMalume enhlizweni zethu esikhola ukuthi ke ngeke kuphele lobuhlobo masiqhamuka sithatheni njengokuthi ngomalume bethu akathi ngobe thina bese sifaka nezilwane masifika kaButhelezi asizi izilwane sibantwana abazalwe kaButhelezi umalume yena omdala kubo bonke uyena omdala nathi sazeni ke saziseni ukuthi singabantwana balendlu lena nisithande sonke sibaningi impela futhi ngeke nisikhona kodwa sonke nisithande ngokufanayo lithi ke izwe engizolishiya kini lithi noma yini eniyoyicela egameni lami yakulenza mangithena guqa ngedolo nacela ukuthi uNkulunkulu anikhombise indlela okufanele nihambe ngayo uthi mina ngizokuyenza nimfune esatholakala inkosi yomusa ibusisa amen bazalwane siyabonga kuMrs phakathi ngifuna ukuthi nje kancane Genesis 1 ithi uNkulunkulu wadala umuntu ngomfanekiso wakhe Genesis 2 1 uthe wadala
Genesis 2 uthi wabumba. Moyifunda le ncwadi yaphambili uthi uPaul uNkulunkulu ungumoya. So lezi zinto mazihlangana zenza umuntu. Akwenzeki ukuthi kube khona umuntu oyimvelo kungekho umuntu ongumoya. Kudingeka ukuthi zihambisane, sithi ngesingisi they must sync. Bese ziyaphilisana. And akumelanga kube khona overpower enye, mele zibe ku the same level. Yeah. Kuba khona abantu abakhula ngeminyaka kodwa the spirit singakhulu. Namhlanje we are learning ukuthi ispirit sikaGogo nomzimba wakhe bezisinga. I wonder zethu ziyasinga la. Angikho lapho. Bazalwane abomndeni abazalwana bangekho ningabatshela ukuthi we are live streaming ku page le TRM bangasibukana noma basekhaya bakhale nathi mangabafuna ukhala kodwa sikhali namhlanje we are celebrating nje ukuthi uGogo bekahlupha abuya ngo9 ekhaya. Asange ke bazalwane akwenza lokho la ebandleni. Angikhumbula afika ngo9 ebandleni ubefika ngesikhathi. So asikaze saba nenkinga kaGogo bese sekayekile le ndlela yakhe. Ngizobiza ozokhulumela abantwana usina Rev Buthelezi. Abelele bazalwane.
ngoba ngibonela ungifundisile endleleni nasenhlizweni yami kuvukizwi alibonga igama likaJesu ezwini lamaKorinte awokuqala alibonga igama likaJesu u15 evesini elisenzansi u44 azothi-ke ngilibhekisa kubafowethu athi kuhlwanyela kungumzimba womoya kuvuswa kungumzimba kuhlwanyela kungumzimba wemvelo kuvuswa kungumzimba kamoya ngizothe abantwaneni basekhaya kuhlwanyela kungumzimba wemvelo kuzobiza ukuthi umzimba wemvelo bawuhlwanyele bese kuvuka umzimba kamoya ngoba uma bewuhlwanyelile babuntanda umzimba wemvelo bazokwazi ukuthi makuvuka umzimba kamoya uzobafundisa ukuthi kehlonishwana into umoya uzobafundisa yona uzobafundisa ukuthi endleleni ikhaya akusitente house alibonga igama likaJesu uzobafundisa ukuthi amazwi neyelo zalomama bezithini ngoba kuhlonyeliwe umzimba wemvelo kwavuswa kamoya then nabezohamba ehamba umama bengawuhlwanyelanga owemvelo umzimba then sizoba nenkinga sizogcine sibonana kuMaria Hotel. Alibonga igama likaJesu bethi siyabasiloya hayi abakabuthelezi bebe bekwebhana bebanga izinto esingathi shu ngoba umzimba wemvelo awuhlanyelwanga then bekubiza ukuthi yo two things uma ngihambela inyanya umbone kahle ukuthi lezi yenyanya ube inyanya angahesitate ukulisho athi nyamnyanya umuntu othanda ukufilelwa ishame nyamnyanya bengasenzisi nazohlala ngifuna ukufilelwa ishame nizobe nimphoxile athi nyalinyanya igama elizophuma emlomeni uthi nintandane ngoba kukumosa ingqondo awuzulutho uzohla hayi man lo mama usibambe alibonga igama likaJesu wasibamba dodot wase wayafika ekufeni alibonga igama likaJesu bashila abazalwane enze ngoba nithanda nizoyiphumela endleleni ngoba nithanda asiza ukunikhuza futhi ke bokumuntu ongathanda imisindo ongathanda ukukhuluma ubekwabe yazi ukuthi
bekabaza abantwana bakhe athi laqala beseza ke mathi thula ngithi akuyangihlula athi thula ngithi kuyangihlula sengizothula ngoba useze washaya itafula wathi ngithe thula bese ngithula kodwa ngihlula athi ngithe thula Born 2 October 1953. Passed away 12 August 2026. She was a loving person, a people person, a teacher, a mentor, and a pillar of strength to her family and everyone who knew her. Her kindness, love, beautiful spirit will forever remain in our hearts. She leaves behind 7 children, 1 daughter, and 6 sons, 23 grandchildren, and 3 great-grandchildren. Her beloved sister, son-in-law, and daughter-in-law, as many family members, friends, and beloved ones. Lala kahle shenge, lala kahle sokalisa, Yamane, landing amunye, sizohlala sikukhumbula lalomhlolo. Amen bazalwane ngingahlala phansi bazalwane. Siyakuphatha program yethu manje si celebrate impilo kagogo. So celebrate kanje impilo kagogo bayazazi abazalwane abakhethiwe ukuthi ba celebrate nathi impilo kagogo ithuba elabo. Amen. Wena umhlobo
wena Jesu ngumhlobo wami libo lethu wena wokuvuka nokuphila. Amen bazalwane. Uthi I am, uthi mina. Mawufunda incwadi lekaJohane usho 7 times indaba yo I am yokuthi mina. Lebe kuyes 5. Amen bazalwane. Ngimhlephulele nje kancane bazalwane. La kuJohn 6 bazalwane ku 35. Uthi mina ngiyisinkwa sokuphila. Amen bazalwane. Uthola mina. Baze baxakeka labantu sikupha kanjani ngoba inyama. Sidla njani inyama. Amen bazalwane. Then 2 uthi ku John 8 ku chapter 12 ku verse 12 uthi mina bazalwane. Mina bazalwane ngukukhanya kwezwe. I am the light. Amen bazalwane. uJesu ukhuluma ngegunya uthi yena ukukhanya kwezwe bazalwane. Moya ku John 10 bazalwane ku verse 9 uthi mina amen bazalwane ngisango ongena ngalo bazalwane. Uyisango uJesu bazalwane. Then moya ku 4 bazalwane ku John ku 10 ku 11 uthi mina ngumalusi omuhle. Amen bazalwane. Then ku 5 akhuluma lokho uthi mina nguvuka nokuphila. Kwesithupha bazalwane uJesu
uthi mina ngiyindlela neqiniso. Amen bazalwane, akekho oya kubaba ngaphandle kwami. Angeke uye ngogogo kubaba kodwa uya ngoJesu. Amen bazalwane, nakusapho kokuqina uma uJesu bazalwane moya ku chapter 15 ku verse 5 bazalwane uthi mina, amen bazalwane, ngumvini wona bazalwane, ubaba ungumvini. uJesu ukhuluma amazwi la egunya yena athi mina, amen bazalwane, ngoba le ndaba ngeke uyiunderstand mawusakhulumela mina ngesonto lakho, mawusakhulumela wena ngomsebenzi wakho, mawusakhulumela wena ngenqebo yakho, mawusakhulumela wena ngempilo yakho. Kodwa nazi imiso lezi engizibalayo uJesu azisho kuJohn 7 times athi mina, amen bazalwane. Namhlanje bazalwane the message uthi mina bazalwane nguvuka nokuphila. Mina nguvuka nokuphila, amen bazalwane. Akekho yakubaba ngaphandle kwami. Mina, amen bazalwane, usho amazwi ngoba uMatha uma efika kuye uthi kuba ukhona. Amen bazalwane. But uMatha bazalwane uJesu mayiphendula uthi awuzovuka. Lo Matha uyaphendula ngoba understand ukuthi ngiyakuzwa Nkosi yami uzovuka ovukweni lokuqina. But understand uJesu. uJesu bazalwane akakhulumi the future, amen bazalwane, ukuvuka. But uJesu ukhuluma manje uthi mina nguvuka, uthi lo uzovuka. And uyamvusa uJesu ngoba uJesu ukuphila kukuye, amandla okuvuka, amandla okuphila akuye. Amen.
Siyadlula manje. Okay. Ngicela nje ukuthi ningenzele kanje kungasabi nesiphithiphithi. Sizothe nje kancane. Bese siyalalela. Uyabona ukuthi sebakhulumile abaholi. Kukhona ash abazophuma bangashintshanga. Endebele baphume sebashintshile. Manje siyezwini. Esikudingayo ukuthi ungalaleli ngeexperience. Ulalela ukunderstand. Ngoba walalela ngeexperience uzobona amaphutha abaholi abalokho bakhuluma ngawo. Ngizocela nje ukuthi umuqa nje ube wodwa. Bese ibandla liyasukuma lonke ngiphakamise uBishop uyiqubu azosenzela isemon. Amen.
nakuso sonke isimo esiphansi komthunzi sonke isimo emasibisi igama lakho konke Amen bazalwane. Kule moto mhlophe i-Ford FT something evale isango labantu ngaphandle bacela ukuthi izoshifa. Amen. Sanibonani bazalwane. Ngiyabingelela nami. Ukhulumayo ushophi inkqubo. Ngibingelela egameni laka Jesu. Amen. Kuthiwe nami mangizokwenza isifundo enkonzweni yentombi yami nje. 9 ebusuku seyongena ekhaya. Bazalwane ngiyabingelela. My leadership ngiyabingelela. Ngiyabingelela ubaba nomama. Ngithobe. Ngibingelele kukhona bonke nomndeni esihlangane ngawo namhlanje. Amen. Bazalwane sesiphelile isikhathi senduduzo. Induduzo beyikhona during the week. Lokhu nje siduduza. Kodwa ke namhlanje sesifike esikhathini sokucelebrate. Sesidlulile ekududuzeni. Sesiya celebrate impilo kagogo. Amen. Lena ke eyenzeka lana ngoba ubona nje kunjena. Nomnikazi wempilo wasidalayo yena uqobo. Wake wayibuka kanje ngoba siyibuka. Wathi seqedile nalabo thomu wakhe ayenabo ngoba uthi masenze. Masi. Wayiseqedile ukwenza lihule. Wake wayibuka. Inglesi. Inga function ingenzi lutho. Ithule njengoba ithulile. Wayibuka. Kodwa kuyibukeni kwakhe wasenza isenzo kuyo. Waphefumulela umphefumulo ophilayo kuyo. Ayizange ke ibe enye into kodwa yaba umphefumulo ophilayo. Amen. Okusho ukuthi la kahle la ayiphili vele. Into ephilayo umphefumulo ophilayo. Amen. Amen. Nawo ophilayo if connected to the source. Ikhona imiphefumulo ekhona phakathi kwemizimba. Elithola ikhaya emzimbeni kodwa iphili ngoba yikho connected to the source. Amen. Ikhona kuhlangana nayo la estradeni yehla yenyika. Ebusuku sesibize ngamagama ngoba ihambe ingekho connected to the source. Amen. Bengidlula ke lapho. Bengekho lapho. Namhlanje ngifuna sikhulume nge-internet. I think wonke umuntu la usebenzisa i-internet. La. Kodwa manginganibuza ukuthi eyale country internet ibuyaphi? Nize nikhalele ukuthi data liphelile. Ibuyaphi le internet esikhala ngayo? Malaysia. Le internet muzifike kule country. There are cables
ezidonsayo that comes through the port in Cape Town, that comes through the port in Durban. Those cables, they bring us internet so that we can connect with the world. Therefore, those cables, when times goes on, they need to be serviced, Mamati. They cannot function one way. Isikhathi masihamba lihula bayangena futhi phakathi kwamanzi olwandle bayahlola ukuthi konke kuhamba kahle. Amen. Therefore, all of you who are here are the cables. Ningama cable ngoba you can connect the physical and the spirit world. You are the connectors of the physical world and the spirit world. So you must mind how you live because you connect people with the physical world. Amen. Ngicela ngomkhabela ngifundele incwadi emfuna ukuyifunda nihambe nami nje ningilalele. Abasekorinte besibili bazalwane uchapter 5 isihloko sithi kulangazelela ikhaya lasezulwini uverse ungu6 ngakho simi isibindi ngesikhathi sonke nxa ikhaya lethu lise semzimbeni sahlukene nekhaya elisenkosini. Amen. Ngifuna ngihambe nami ngiyazi le verse nilijwayele kodwa mina ngifuna ukulithi ngiliflipe so that nizobona ukuthi uNkulunkulu uflipped. It's not the way you see him. Bazalwane lithi ngakho simisibindi sazi ukuthi uma sinesesekhaya ikhaya lethu lisesemzimbeni sahlukene. Ngifuna uunderline igama elithi ikhaya lethu. Inkinga into yokwakha emzimbeni. Ungalifuni ikhaya emzimbeni yashintsha lento. Uthi lo mbhali uma ikhaya lethu lisesemzimbeni we are not one with God because we are serving the physical. Because sesithola ikhaya emzimbeni sinaka imikhuba yomzimba sahlukene nekhaya lisenkosini mama overseer because we have found home in the physical body and the physical body is leading us to the wrong direction. Ngishilo ngathi ngizoyishintsha. Ngicabanga ukuthi ngizothi ngithola ikhaya phumani emzimbeni. Ngoba masemzimbeni sahlukene nekhaya lisenkosini. Lithi uNkulunkulu ngumoya. Bonke bamkhonzayo bamdumisayo bamdumise ngomoya. Phumani ekhaya lasemzimbeni nimdumise ngomoya ukuze nibe sekhaya elisenkosini. Hamba noma. Ngokuba sihamba ngokukholwa asihambi ngokubona. Ngokuba sihamba ngani? Ngokukholwa. Nayo imfihlo lena ayikwazi ukukholwa le. Lena ikholwa, lena mayifuna into ifuna manje. Lena mayifuna ukudla. Ukudla befuna ukanti ifuna manje. Ayina kukholwa. Kodwa lithi masihamba ngani? Ngokukholwa. Ngoba thina sihamba ngani? Ngokukholwa. Yini into ekholwayo? It's your spirit. Because when Jesus was resurrected, it was resurrected. Therefore your spirit can have absolute faith. Simi isibindi singathanda kakhulu kwahlukana nekhaya elisemzimbeni sihlale ekhaya elisenkosini. Yes. Sikumele sithande bazalwane ukusuka ekhaya lisemzimbeni. Sikulangazelele ukungakhe emzimbeni. Kodwa silangazelele ukuthi umoya wethu kahle kahle kibo huwo olawula umzimba. Kunoba kunomholi wami umile la wathi emzimba kumele ibe sick.
ihambisane. Uma ihambisana kwaseba nomholo sukuma emva kwakho wathi umzimba wemvelo angeke ukhona ukuphila ngomzimba womoya. Kodwa kamoya funny enough uyakhona ukuphila ngaphandle kwemvelo. Because Shandu Wadaba, the originally yethu is a spirit. You are given a body just to manifest the spirit. Munye umsebenzi womzimba ukuthi umanifeste into engabonakali ibonakala nokuthi umultiply. Khona manje nje sigcwele la ihlalela imizimba yethu. Ngithi mangikhuluma ebrandini last week ngathi siphuza lamapilisi siyawagwinya ngoba sifuna ukuhamba sitholile ikhaya emzimbeni kodwa umoya asizibuza ukuthi wona uphuza mapha amapilisi. Amapilisi ngithi mangikhuluma baphathe kabuhlungu abazalwane mamathi ngathi amapilisi nalegama elibhalwe lapho ukuthi side effect okusho ukuthi uma lilungisa inhliziyo ukhona elizokuphazamisa okuncane noma ungaphuza gogo kodwa mangabe uliphuzela amaphaphu lizophazamisa ikidney kancane. Amen. Imsebenzi yomzimba masiyekele ukuhlala emzimbeni kodwa masihlale ekhaya lisenkosini. Yogcina ngalokho futhi noma sisekhaya noma sahlukene nalo awumeke ngalokho ke noma ngabe sisekhaya noma ngabe sahlukene nalo ngifuna ukuthi la uzamchaza umpostoli ukuthi kudingeka ukuthi kahle kahle ispirit sakho sihola umzimba wenze exactly let efuna ispirit ukuze noma ngabe you are spirit usezweni likamoya noma ungawusezweni lenyama kufane uNkulunkulu angathuki ngawe. Namba sana. Okusho ukuthi noma ngabe sikuphi kodwa masazi ukuthi noma ngabe siseyintweni eyidinga inyama kodwa kube izinto ezisondeza uNkulunkulu nabe izinto ezisusa uNkulunkulu. ngokuba thina sonke simelwe ukubonakaliswa phambi kwesihlalo sokwahlulela sikaKristu ukuze yilowo nalowo amukele njengalokho akwenzileyo esesemzimbeni noma obuhle noma obubi. Bazalwane ngifuna kuyilungisa nale abazalwane badlale ngathi abantu basuka phesheya bazodlala ngathi sicabanga ukuthi isihlalo sobukhosi isihlalo sobukhosi uzosibona bazalwane lokwahlulelwa ukuthi wena uyoma phambi kwabani already when uyazazi awudingi nokubuzwa uma ufika nje ku-spirit world uyazazi wena ukuthi uhamba phi akudingeki ukuthi kuze kuba nomuntu omaphambi kwakho because you know. Angeke uyikhohlise umuntu uyazazi yena bazalwane. Therefore ukwahlulela kwethu kuKristu lihula kukithi phakathi kithi sithi masihamba sazi ukuthi we are fakes or we are originals. Amen. Amadlozi akini amadlozi akini mina ngikhuluma ngedlozi mangakhulumi ngalo senkingeni amadlozi akini ngisho lawo zenawo namanje la isontweni awakini ngeke walahle ngifuna ukuntshela lento le isihlahla asikho ngcono ukudlula impande ukwenzela ukuthi wena ngoba usasesihlahla manje impande usayikhohliwe impande ziwuqobo you are here because they were. Siyayithanda lento kusenza ngcono ngoba sesikwazi ukukhuluma isilungu sifunda iKing James version engathi amadlozi akithi wasake hey basabane nizoma nimiswa abantu ekumele balilande. Amadlozi wakini uma uyikhebuli wena obakhonektayo ayayibona iblockage before ufika kuyo ukuthi kuzoba le blockage internet ingasadluli agijima phambili ayotlela iblockage njengomfula uma ubhalisela shadu kanjaba ulinya afika khetindlela udule because you are the connector. The order that you travel with is not to clever bakho. Ungena endaweni abantu bathi sawubona baba. Besho umfana omncane it's because uhamba namakhehla amadala. They are like this is our king.
This is our cable, and our cable must be protected. And the path for our cable must be paved. Cable ikhona ukudlula. Internet ifikelele ekhaya kwaKhumalo, ifikelele kwaShomo, ifikelele kwaMavuso because uMavuso uyicable ekhanyayo emndenini. Okwami hamba ngesithando sami. uNkulunkulu agcine wena usebenzile. Umndeni wakho uyazi makuthatha uhambe nawo. Asifundiswanga ukuphika abantu abasizele thina. Asikwazi ukubazala ngoba bayimpande. Asimilanga sami simile kubo. Savela. Therefore, the moment nje masivuka ekseni kumele sithi bomba ngazitha. Nina benikhona ngilele siyabonga. Sesiyavuka manje semsebenzini. Ngoba ngithengilele beninami. Amen bazalwane. Hallelujah. Nisekhona? Hallelujah. Siyabonga Bishop. Hallelujah. Ungakhathali. Uhlezi sifundisa nje bazalwane, this is a send off. Ngiyacela ukuthi manje izohlabelela bese niyasukuma, ngisukumisa inkosi yebandla izosho okugcina emntaneni wakhe. The Lord is sweet. Archbishop elect. The Lord is sweet. The Lord is sweet. Oh,
Siyabonga thina siyabonga angibonisa ukuphila Sanibonani bazalwane. Ngiyanibingelela bazalwane. Egameni lomhlengi wami onguKristu. Amen. Ngibingelele umndeni wonke oshenge nazo zonke ihlobo ezisondelene nabo. Aw amen. We acknowledge a presence phakathi kwethu eyomngane wami ubaba uNtana noma ngiyabonga bishop wami uma ngibona umama ekwazi ukugijima kangaka ngake ngafika engasakwazi ngisho ukwenza muhle uNkulunkulu. Amen. Ngibingelele nje ubuholi bonke. Ngiyanibona abafowethu, ngiyanibona emashishini baba Mabuso, ngiyanibona undodana wami lapha Masilela. Ngiyanibingelela nonke maholi. Amen. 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 Baba uNtanda lo bishop ongasabo ikhuluma into ayaziyo nakholelwa kuyona. Amen. Liyahlupha ilulwane ngoba ilulwane lithi uma libona amagundwane ehamba phansi kanti belindiza bese kubuya lihlala phansi ngoba sebona ngathi ligundwane. Lithi malibuka phezulu libona inyoni indlula lisuke futhi. Aw amen. Ngikhulunyiswa yini lokhu? Ngikhulunyiswa ukuthi siyathanda noma asithandi, siyakholwa, siyajiva, yonke lento esiyenzayo, kodwa la siyaya. Eyokuthi inkolo yethu is very very shallow. Inkolo yethu idepende kakhulu entweni esifundile, ayisadependanga entweni uNkulunkulu ayikhuluma nathi. Aw amen. Uma ungabuyela biblically kulo le Bible uyabona ukuthi amadoda amaningi esiwalandelayo ngokwenkolo awazange abe nalo iBhayibheli. Aw amen. Abafundisi nje abaningi esibalandelayo ekholweni mkabateli abakaze bafunde iBhayibheli. Now nalo esimethembile onguJesu umfundisi esimlandela kangaka wake wayiphika imibhalo ngoba wathi ngabe embuza ngemibhalo wathi akulotshwanga yini embhalweni wakini hayo wakubo.
Awu amen. Siyilenyava siyiyo nje enkolweni kungoba asisavumanga okokuba uJehova akhulume nathi. Sifuna iBhayibheli likhulume nathi. Upha wethu Moses wamani azile 7 days abuye athi uJehova uthi uthi uyakhuluma nje ivule ayufana ubone ukuthi ayila angekulunga abasabuki nokuthi uNkulunkulu ukhuluma nami izolo ngizoveza imfihlo kaJehova ayikhulume izolo ivule thina umbhalo. Awu amen. Angike kuyokhuluma kakhulu ngisukumela nje ukuvalelisa kule ntombazana. You know, ingane nje into engizoyithinta. Bishop, angisiyena nendoda encikancikayo. Awu amen. Anikwazi ma-redeemed ukuthi niphendwe yimi, nagqokiswa yimi, nahlatheleliswa yimi. Yonke into eniyiyo iplenwe yimi. Nithi masenisuka lapho bese nithi kimi le bandla ngithema ngibabuza ngelinye ilanga ngathi mina akakasukume nje umuntu oyedwa oke wambona uNkulunkulu ngathi akaphakamisa isandla ngoba ngase ngicuphe ukuthi wasiphakamisa nje ngiyamxosha la ngoba ngangifuna ukuthi ngimbone lo muntu othi ukholwa ngenxa kaJehova. Ngifuna lo muntu ozothi ukholwa ngenxa yokuthi uzwe ngami ngimtshela ngoJehova. Nidelela abafundisi kodwa bawo Jehova phambi kwenu. Nifuna omunye ningamazi. Kukhona ubuholi obunga yabona nje lo ngibona seyintombi engaka ngoba ngangigijima ngakhibandla likaJehova othume mina angazange athume bonke labantu ngoba bonke bezekimi. Thema ngifika ngathola sokuyintombi engaka sekuganwa ngathi mina ukhule nini ngoba ngangibhisi ngakhibandla bese masengilakhile bese kuba khona uthi akusilone lambe lomunye umuntu. Akhohlwa ukuthi ibandla likaJehova lisenhliziyweni yomuntu alikho eklasini. Amen. Amen. Manje ngizokhuluma ngalo mama ngoba lo mama uye wakholwa kimi. Ngase ngikhuluma naye ngomthumileyo mina. Wasekholwa nakulo ngithumile. Bazani ngizwa nina nibheke nje movie. Ngithi mina lo mama lo uye wakholwa kimi. Bekhona abakhulu kunami esowethu ingaka wagijimisa mina ngoba wayekholwa kulento engiyishoyo. Ngase ngithi ke kuye mntanami uma ungabambelela kuloko engikushoyo thanda usinde. Amen. Uyazi labazalwane engikhonza nabo ngiboni nje begoqi zakhe. Labazalwane engikhonza nabo ngike ngithi mina namhlanje sizoxoxa ngokuthi uJehova uthini angifuni ukuvula iBhayibheli. Amen. Yebo, ngifuna namhlanje ukukhuluma ngokuthi singenza kanjani ukuthi sidile ne-HIV AIDS namhlanje. Ayikho eBhayibhelini. Bese ngithi singenza kanjani ukuthi sidile ne-cancer. Ayikho eBhayibhelini. Ngithi singenza kanjani ukuthi sidile yonke impilo yethu esibambe namhlanje bathina bahope.
Awu amen. Ngisukumele nje ukukhuluma ngalo mama ukuthi waba loyal kimi lo. Uyabona bazalwane bayahlupha abantu esibaholayo abangenayo iloyalty kithi. Namhlanje ngifuna nje ukukhuluma ngaloko bese siyaphuma siyahamba. Awungeke ube loyal kuNtanda unless you love him first. Ungamropa nje ugwabe sibele sekubukele wena lapha. Kodwa mangaba uzange umthande kuqala uzamhleba nabanye abamhleba. Uyothubuza umuntu athe kunjani lapha general. Hayi nathi sesihleli nje sesifuna ukuzimwathi. Ngoba vele awuzange umthande loyo holayo iredeemed. Loyalty does not come from any tree, it comes from love. Oh, amen. Mama baganile. That is why nhlala nisithembisa ukusilahla ngoba anisasithandi. Therefore there is no loyalty where there is no love. Oh, amen. That is why Zion is being. That is why Zion has Shumayela about to Spapendule, Zenza recycling. As Shumayela Bantabanamas, Jehovah, the Shumala Nababa Tessabayamas. Therefore, akazange afuna ukungena ku recycling lo. Amen. Kungako ngizomhlabelelela namhlanje ngesibindi sokwazi ukuthi she loved me because she became loyal. Oh, amen. Uyazi umzalwane uma eloyal. Ubuze uNtanda. Ngoba uye nami noShabanga ubuze noShabanga. Uyazi. Akekho umuntu obroke njengomuntu oholibana. Bangasenza nje ukuthi mabesibona awuyabona mina ibandla funeka lizikhiphela mina ibandla ngilikhiphela masayedwa ukhasha ibhasi. Ngani ngoba he is a leader. That is lento sifundiswa uJesu. Wathi umefika ethi ufuna ukushumayeza abantu. Wabona ukuthi labantu balambile wamisa ukushumayela. Waqala wathake badliswe ekhaya. Amen. Namhlanje mawenza lokho. Awuyathenga ba. Yebo. Awuyathenga. Ukala lithi imali nokudla before ushumala. Nani sibona ngoJesu. Ukumshumayela umuntu olambile. Umbona ngoba ukuthi uJesu wekhaya. Ubokwazi ukuthi ulambile. Khuluma ngeloyalty kaMama. Ngifuna nje ukumhlabelelela. Isihlabelelo sibe sinye. Ukuthi nje indawo ngiyaxolisa kakhulu baholi. Ngiyaxolisa Makhosi ngiyaxolisa mfowethu. Asilitholanga iholo elikhulu iSoweto ayinandawo. Amen. Kungako siminyene la. Kodwa ke angeke sisakwazi ukwenza nosiko bantu abami esilenzayo masanje lo munye wethu. Sizawusukuma silenze simela sinekhona. Senzele nje ukuthi uyabona bazalwane mangabe sisacabanga ukuthi umuntu uyafa. Ukhola kwethu kuyizeleza. Amen. Uma ngabe sisacabanga uyabona kukhona lento engiyithandayo esirojwe ngayo amaKatolika. AmaKatolika uma esinikeza ivangeli akasitshele inganekwane nje sesiyibonile abanye ukuthi inganekwane uyahamba uye eparadise. Kukuphi eparadise? Enye futhi uzangizwa nje mase ngiphuma la. Ngihamba phambi kwalomzimba, hamba ulinde umhla wakho wokugcina. Iqilongo lizawukhala likhala likhi. Uzamvuzwa iqilongo lesikolo. Akazi. Asikazi. Amen.
Amen. UJehova, Genesis chapter 15 verse 15. UJehova siyambona uAbraham ngoba uzawuguga. Uthi Abraham sumdala ngiyokuthatha ngokuthula. Wembelwe wena umzimba wakho kodwa wena nguyisa koyihlo omkhulu. Kusho uJehova kuzange kusho mina. Angiyifunde Genesis chapter 15 verse 15. Ivule. Ivule. Angikho lapho uyiqubu seke wathi ukuthatha nje kancane kuyo. Angikho lapho iqubu kube beningithe ngenza isemo bengizayichaza from A ukuthi lento esikhuluma ngayo siyithathe phi isho ukuthini. Bazalwane ngiyanicela khonzani nikholwe kuNkulunkulu ngempela. Ngoba ukuphila kwakho akupheleli la. There is life after life. The problem ukuthi you don't know where you are going. Ukuthi nje manje isikhathi bengizothi ulindi ozalwa yilo mama akachazela ibandla ukuthi utheni lo mama mayesezwa ukuthi khona amaketanga akhumukayo. Uye wawabiza wathini ku akazanga bizana makhelwa babizeni khona ngifuna ukuvuma cha uvele nje wathi mntanami ngufundisile wakulahla usenkingeni. Bangakho abanenhlanhla yokubona sebehamba. Sonke siyaqagela nje. Yabona nje manje mawungibuka nje ngisaphapha nje manje ngeke ngifike mhlambe naseMidrand. Ingangiguqula nje imoto ngishone lapho bengibele ngipepereza la. Mangifika le akusekho la ngiyakhona. Kholwani bazalo. Yeka nokusoma. Sihlabelela kamnandi bazalo. Sihlabelela impela uzubone ukuthi yabona manje izulu liyavulela. Kodwa inhliziyo zithini ngaphakathi. Sihlabelela nje sibhekene khona awuhlabelela ngconywana lo. Lona uyaphimba lo. Lona uyaphimba. Kodwa sibe sithi siyabantwana bomuntu isibongo sethu sinye sithi Kristu. Sumani sihlabele. Gela ngisi. You know? Hey, aniyazile. Thina baholi, we give up so much of our lives to teach you. But you know who's killing us first? You. Imoto yami igcwele 14 bullets ngidutshulwa abantu ekholweni. Why do we do that? Why do we do that? Uthi nje ngifake ihembe lingafanele lakho. I deserve to die. Why? Why can't we? What happened to us? Sithukana esontweni. Namhlanje sizongcwaba umama umzimba wakhe ngoba elakhe indima uyiqedile. Wena mawuqede yakho kuyobe kunjani kuwe? Kunabantu abazohamba la sithi thanks for going. Ubathe uyabheka ingane zala ekhaya zonke azikhali. Uma ngale abantwana baba strong kangaka kanti no bathe ha makahambe. Amen.
Mndeni, ithi lento mangimchazele. Okay. Ukuthi why I take a bow. Kumuntu ofana nalo uma esenje. Ngoba angifuni ukuthi niphume nithi wambona ngokubhawa ukuthi uyathwala ngayo. Ikhona lento ethi nginitshele ukuthi uma ngabe ukhumbula kahle ikukhona into encane uJesu ayikhuluma enganakwa abantu. Suka. Lento uJesu ayikhuluma enganakwa abantu uthi phakathi kwenu ukhuluma ngesixuku. Uthi kukhona abazawukhula. Labo bazawukhula bazawubekwa bagcotshwe kokuba banihole. Kusho uJesu. Abesethi ke nayi lento encane. Kodwa bayoma izisebenzi zenu ngoba mina Kristu ngaba isisebenzi. Akaza ngasho. Aw amen. Uma ngangemukela lo umama Buthelezi ngathi mina kuye mama kungenzeka ukuthi ngibizwa ngamagama amahle ala ehlabathini kuthiwa Archbishop Ashkim Kim. Okay. Kodwa uzohlala wazi ukuthi ngisisebenzi kuwe ngoba ngithunywa ukuba ngidile nenhliziyo yakho. Uma ke ngisisebenzi sakhe ngase ngithi kuye wena uyoba inkosi kimi. Uma ngikhothama kanje ngiveza lokho ukuthi ngikhothama enkosini yami ngoba ngiyisisebenzi. Angakabi lo bishop ongafonelwa unephike iphakamile angakabi nguye. Mhlambe ngelinye ilanga ngizaba nguye nami. Ngiyafisa nje nami ukuthi ngeke ngisatshwe. Kodwa ngoba ngifuna ukuhlala ngiyisisebenzi salo ngithumileyo. Ngathi kuye mama ngathi la ukhala khona ngiyofike ngikhala. Ngathi la uthokoze khona ngiyofike ngithokoze. Emuzwa kaShenge aningenzela ngifavor futhi anginenzeli favor. Uma ngila ngenze lokho engikwenzile ukuthi azancwathe umama from the beginning ehamba ukuthi anginenzelanga nina ningazi nokungazi futhi angifune nokunazi. Umuntu engimenzele yonke lento yabazalwane kukhona isifungo engaba naso naye. Ngathi uma kungenzeka into kimi mama Buthelezi usheshise. Ngathi kodwa mayenzeka nakuwe ngiyosheshisa. Amen. That's all I was doing. Amen. Kurathi nje ngoba lapha kaShenge ngisesenabazalwane engikhonza nabo. Otherwise bengiyobatshela ukuthi ngiyagcina ukungibona. Amen. So abagcini ke ngoba kusesekhona abanye engisesenesithembiso nabo olindi bonke la. Awu amen. So kwenza kanjena ke lesihlabelelo besithi nje bye mhle ngomhle. Besithi bye Shenge. Besithi uyawazi umsebenzi osebenzile wena singekho thina. Inhliziyo yakho beyaziwa nguwe. So uyazi ukuthi uyephi uyapi. Awu amen. Engikukhulumayo ngawe kuyisifiso nje kimi ukuthi ngifisa ngathi ungaba ukulunga la uyakhona. Ngithe mina ke anina angisho nina ngimina. Ngithe mina engcwabeni lami bangake balinge babhale rest in peace. Babhale work harder. Awu amen. Utheni uJesu mayihamba la? Uthelani khona khona ngiyoba khona kanye nawe. Akazange athi ngisawolala ke madoda ningangivusi. Awu amen. Siyabonga ubazalwane bonke abafikile. Ushila umama ubela wathi umhlaba uhlangene. Le family le yinkinga. Le family inkinga. Dad. Kukhona okumkhulu dlala. Kukhona le kukhona. Benza ngamabomu. Benze ngamabomu kukhona. Oh, undodana usegeneral. Amen. Umamncane ule kumthetho. Abanye bale kudlomo benza ngamabomu ngicanga ukuthi iplan nami ngilifundile lelinyolenza ka. Awu amen. Ukuthi mhla kuthi udlomo uhambile. Ingane zami zigcwale namanye amabandlazo ukuthi ntswike endlini.
ngoba besingeke sibe ngaka kanti abenzanga ubuhlevo bakwazi ukuthenga ipolice bathenga i-insurance bakhava ngapha nangapha. Siyabonga. Amen, amen. Manje amen, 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 Angifuni ukusitha.
Again,